Abona makuhambe iminyaka. Kuba nezinto ezinhle noma ezimbi. Ozenzile kube khona impendulo zazo. Ngakho-ke nami mangikhokhele zonke iy'ndleko zalezi zinto lezi ezimbi. Ukungenelelwa kwayo yonke le mizi le. Clean job. Clean. Akunabungozi. Bese kuya kaXaba. Kudujula unjeza kaXaba ngithi. Ngaphulile uthini uthi bamshayile. Yabona ke manje sesifike kaNgqingetshe. And yonke into esiyenzayo izosibuyisela la kaNgqingetshe. Ngifuna inconsistent neloyalty. Uma kuhluleka ukwenza lokho, then ngiyareact nami ngivethane ngisuke ngireact njengathi ngiyahlanya ekhanda lami. Zwale ngathi awathandisisa kahle abantu besilisa. And futhi okunye since lokho siqalile sikhuluma. Lokho ukhuluma ngoma wakho, akaze ukhulume ngobaba wakho. Andindawo. Hayi man, zondo yini kangaka man. Awabe ngizokhuluma nawe. Yo mnumzane. Unethezekile la, Usawotela. Uyi-5 star. Sukum. Sikhona kanye inyoko la wena. Ubani wena? Lalela la wena. Unali ilanga lonke ngoba ngilawa ngizwe. Ubuzona. Uzondo ukunuka yini wena? Kanti kuba nokunikeza imvumo ukuthi ukhulume. Ngandle khani. Hayi, wena mayelana nani leyo? La wena. Akusizona isigodi sakho lesifuna ukubulongo benkomo, yazi? Kanti futhi la awusiyona inkosi. Mina inkosi. Kanti mawula futhi ulalela imithetho iyala. Ukhuluma kuphela uma kuthiwe khuluma. Ngizwa simosh. Dodon. Lokho qala. Imalawa. Vula inyawo. Ne-chess. Sho ngobula ngaphakathi wena. Uplan ukweqa namaso ngobula wena. Kuzelela bobantu. Hey, ngiyabona nje le case nje mina iyangikhathaza. Yo, nami yazi sekuphela inyanga, mtshali inyanga. Kodwa umuntu usagidagida nje into eyodwa. Hayibo. Mhlawumbe yazi msomo nje uqinisile. Mhlawumbe wrong nje yonke lento lena. Yeah guys, njengoba ngishilo ukuthi ikhona into thina la singayibheki khona. Mina yazi ngithini, aseke nje ukusebenza lapha kwembono engekho. Mtshali, imbono yona into esinayo njengamanje, akukho kunye. Yazi mina guys ngithini? Asibuka ama facts. Ifact yokuqala unjeza wadutshula. And udutshula ngosuku olulodwa la umondli nonyawo benyamalela. Kanti futhi ifact yesibili ulile uthe uyena ohambisa unjeza esibhedlela. Ngapha nononka uthi uyena ohambisa unjeza esibhedlela. Okwesithathu ke umondli nonyawo bavele nje banyamalala babuya sebeshayo bamabokoboko. And yazi akekho umuntu owasireportela ngento ukuthi yini kahle eyenzeka lapha. Hey, okuqalayo nje futhi ukuthi akukho umuntu lapha kaXaba oyiqalayo ngokuvula icase ngokudutshula kanjeza. So wena mtshali uqonda ukusho ukuthi la kunomuntu osenza iphupho. Hayi ngiyasola mina. Noma kokungenzeka ukuthi sihlanganise into engahlangani. Yazi ukuthi yonke lento lo yenzeke ngesikhathi esisodwa kusho ukuthi siyahlangana. Manje pho yini indaba umondli nolili nonyawo
bese endaweni eyodwa ngesikhathi esisodwa. Kanti phela mina futhi ngihambile-ke ngayo-check-a ama-tracker records kanye nama-phone records. Qakelani ukuthi ama-coordinates angikhombisa ukuthi imoto kaMondli nekanyawo ibisendaweni eyodwa ngesikhathi esisodwa. Hayi. Kahle-ke. Ifoni kaMondli yona? Ifoni kaMondli-ke ngiyithole kaMasho. Kodwa phela futhi kungenzeka ukuthi uMondli uvele nje wayikhohlwa ifoni yakhe. Interesting. Hayi. Qakelani ukuthi ngithole ifoni kabani? Kuwo lama coordinates. Phone kaLili. Bingo. Hayibo. Kodwa manje umbuzo uthi yindaba ifoni kaLili itholakale kuwo lama coordinates. Kodwa yena ethe uhambisa unjeza esibhedlela. Hayi. Ayihlanga nje yonke lento. Konke shaya amanzi la. Hayi wesihlobo. Uyabona sibukhwe ngempela koze kube yisonto. Khona bazofika bazobuka isiteshu, khona baye eBhishi, khona bathe bacela ukubona nje uMashu wonke. Kuzobe kuphithizela eThekwini. Yabo ibhizinisi lethu likhuphuka ngempela ke manje. Ikhona nje kodwa into engiyishilo kwewayizwa. Ngikuzwile sihlobo ukuthi Sihlobo, awusho mobona ufikile umbone intombazane njani? Hawu. Iqhamuka yonke lonto? Phendula umbuzo wami sihlobo uqala. Hayi ufikile umuntu esifazane nje ukahle ukhonza uNkulunkulu. Umbona kanjalo? Nikuyayibonakalela nje nezinto azenzayo esontweni. Yabona nje ulethe impilo. Kunomdlandla abantu banomdlandla kakhulukazi abantu abasha. Umdlandla okubona ufikile nje kuninga kwenzile ukulungisa lapha esontweni. Uze wanika isonto lethi igama. Isonto lesivele belinegama? Hayi kodwa nje engakafiki nje yena ufikile belingekho igama. Izinto eziningi izilungiswa uyena lapha yana. Ngeke ufile sihlobo ngimthembi. Ngathi khona lento leyo ofukeni. Hayibo. Iqhamuka yonke lento eshoyo. Yazi ngeke ngaqhamuka ufikile ehleli ngaphandle ekuyivideo call nobabekazi. Kahle wena bo. Kodwa ngoba ngithi waphuma nje kulo muntu osifazane. Nami ngangitshela lokho. Bebekhuluma ngani? Noma ngazwanga yonke into ababeyikhuluma kodwa engakuzwa babekazi wecule neme. Hayi fikile igigithekise kwengane encane kodwa kunegama engilizwile lisho ufikile istofu 66. Chaza ukuthini lokho? Ngiyacaca phela sihlobo. Uthi suka lapho ugelike hayi ke mntakwethu suke washintsha kugelike wafaka ingubo nje umthumo njena nje emkhipha nezinga mntakwethu umkakhe nje uphenda ububona njengobunjalo hayi mkhowe mntakwethu ubuvulekile kufika la mntakwethu hayi ayifutha intombazane ngeperfume yahamba ke lapho ke hayi kodwa ake sithi mhlawumbe khona la kade yakhona sizobasazi kodwa ke hayi ke ubuye emva kwa 3 hours ugela uthema ibuya ke usekhipha seke ekhanda ke into yokuqala yenzile ke efika ke endlini kuyashana sake mntakwethu kwadonsa indisho zaya wayogeza. Hawu kujwayelekile phela ukuthi umuntu mangabe esezulala aqale ngokugeza. Ne makeup sihlobo nephunga njengazo selafishe engazuthi ube hayi hawu sodwa sihlobo ngiyakutshela bheka ngifunga umadlala elele ku 6 feet underground ufikile uyachithela usibu. Wozona. Hey, wozona. Imala. Hey la. Angishongo ukuthi nceke. Ngithe imala. Phamisana. Wonke umuntu izandla la ngizoyibona khona. Wonke umuntu. Wadeni. Okhuthuza lo. Layela nana ngimtsheleke. Yabona la. Nonke niyafana. Nababulali, nabakhwabanisi, futhi namasela. Njengoba nila entendeni esandla sami. I own you. Yes. Asibakhiphe bonke baya ngaphandle baphuma. Phuma sibosho. Hey baba. Kauntu yakho. Wena bhekene nami. Ifuna ukukhuthuza ngenze isiqiniseko sokuthi la engceni zakho uminqa ngasikhala. Phuma wena. Hey phuma. Lile. Yazi ngifuna sikhulume ngobaba wakho. Ngabe benjani ubudlelwano phakathi kwakho nobaba wakho? Ngicela singakhulumi ngaloyo. Lo
Interesting. Akwazi nokuthi uthi ubawa. Dokotela ngiyacela singaphinde sikhulume ngalowo muntu. No, ingxoxo ebalekile le yazi ubaba wakho. Lo muntu lo ufana nomuntu ofile kumina. Ngiyabona ukuthi lento ikuvulela isilonda. And uyazama ukuthi lokho Mhlawumbe sikhala. singayishintsha topic sikhulume ngokunye. Lili, ehlisa umoya. Yabona la mina ngisiza wena. And nokuthi ngithola umnyombo ubuhlungu lapho qhamuka khona. Ngiyabona leyo nja leyo iyafana nomuntu ofile kumina kahle kahle ngimdingi futhi empilweni yami. Yabona Lili, ucasukile ende. Lokho kucasuka akukho head. Sekwanele kumele ngize ngithini kanti ngoba nje angifuni ukukhuluma ngale nto le. Mawukuthi akusekho kunye kumele sikhulume le session isiphelile. Hayi kodwa mina angikholwa futhi ngiyakwazi ke phela wena uyakwazi ukuyithaka indaba ukhuluma yonke into uzofaka ngisho ngekho. Asihlobo vele nje le ndaba vele ithayisekile nje vele. Hayibo yazi ukuthi lezi insolo zenzayo ziyingozi kanjani lento izohamba ihambe ifike kuSibu uzophatheka kabi lizofaka ibandla. Kodwa sihlobo ngiyakutshela ufikile uyachitha uchithela uSibu. Unaso isiqiniseko salokho? Nasihlobo noma ngakabi. Musaka ukhuluma into ongayazi. Kodwa ke sihlobo noma ngenaso ke lesiqiniseka kodwa yabo mina ngukreke uRex into uthi amaphoyisa ngizayithola le ndaba ngikutshela kuthiwa inuka ingusiwanga. WeRex wamaphoyisa awuhambeke uyofuna makukuthi ngempela kubiza ukuthi funa isiqiniseko uzusithole enze njalo uyeke ukuhamba ubhuza yonke lento le engekho. Hayibo sihlobo ufuna amehlo. Hayi mina ngikholwa ukuthi ufikile usengenza into enjalo ngeke amphoxa uNkulunkulu futhi ngeke ayenze lento kuSibu. Esihlobo awusho unuka kanjani umuntu mhlawumbe okade ebandakanye nalokuthi istuff 66 kusho ukuthini? Angazi amba ukubuza ufikile ungabuzi mina. Ha bazongicisha incazelo nje. Umona kabweni. Ayikho lento le. Hayi, ngikhona ke la. Sesifikile. Umtala kunalutho la. Kanti ke ama trachologs awaqaba banga. Kanti futhi ke nje ama coordinates asikhomba khona la. Ya mtshale, noba ngaba ama-trackers awaqamba manga. Mina ngisenemibuzo ukuthi ngempela uLili noMondli noNyawo yini abebenza lapha emobeni? Angani lokho ke sizokuthola la namhlanje. Kodwa mtshale noma ngabe babela mhla ka10 mpem. Sikade wadlula. Kwakuyini nje lapha? Kwani imvula kangakhi? Umoya ngapha, ogandaganda nabantu bayahamba ke la. Buka nje la, bayahamba abantu la. Exactly. Hayi guys ngeke. Yabona nje noma ngabe yini eyikhona la. Imvula lezi zazina la zayisusa yonke lento le mtshale. Mina ngikushoyo ukuthi hlezi kukhona ubufakazi obuncane obusalayo. Ngithi mina siqala zeni. Sibheke ukuthi kwenzakalani. Hayi. Hey guys. Chithi isikhathi kodwa lento. Hayi msomuso kuba njalo sesifikile. Mtshali bheka le ndawo uthi ngakanani. If makuthiwa khona into efanele siyitholile ngabe kade siyibonile. Sike siqalaze. Sibheke. Aibo. And then? Then in. Ongena sugagazana neminyango nje. Kwenze njani ubingele nokubingelela? Sawona naka. Ngijabula ke manje. Kwenzakalani? Buya sengathi nje awuphilile kahle. Ngifuna ukukhuluma ngayo. Qinile kwi therapy yakho. Ngithe angifuni ukukhuluma ngayo. Mina ngize ngithini ngadonga. Mina ngithini? Hayi.
Hayi yazini. Kunokuthi uncephe lo mabuyanda nje buka le ndawo le. Buka le ndawo le. Ngeke. Ya ukuthi nasi lokhu sihamba endaweni yethu sonke lesikhathi leso. Hayi. Yabo kube kuthiwa konke khona le ngabe kade sitholile akunalutho lana akunalutho la. Ngiyacabanga ukuthi kwalantshethu manje phele ngo-15 minutes wonke manje. Hayi mina ngiyayiyeka yonke lento msangano. Imam Somi. Hayi ntshali. Ngeke mina ngize ngivumi lokhu kulandela nento engekho lokhu kulandela namatiyera angashithishu. Ngilahlekele umsebenzi wami ngenxa lento le. Awumsangano phela lona. Hawu. Mhlawumbe uqinisile ayikho nje yonke lento. Animen. Yendaba. Manini kancane. Yendaba. Hibo. Siyala sokele ipendulo lapha. Hey. Angazi ngayo kodwa mina nje ngasi samapeni awakhule emobeni. Liwe kumuntu leli pen le. Hibo. Kuyacaca ukuthi inkulu into ebeyenzeka la kuze kuqathaka ipeni nomnikazi walo ezengalizwe ukuthi liqathakile. Hayi. Manje nithi senze njani? Siyeke yonke lento le noma siqhubeke sibheke? Hayi njengamanje ngoba sesikhona sikutholayo. Yesiqhubeke. Hibo. Hibo. Iman, khona ngikutholayo. Hibo. Isoma ungibukisa. Hibo. Hey. Ne? Hibo. Hey hamba wona. Hey. Hamba wena manje indaba ngingakhona. Wena uzoqonda wona. Awona manje wona. Bheke kwangengayitshena manje. Ngikuqondisa. Ke ngaphasi ke. Shaya wena phendu. Wona manje. Sofika esikhatsini la ekufanele ngibhekane nawe ngqo. Phendu. Hey wena lalela la wena ungangifuma manje lo ngikhuluma nawe wenza umathanda wakho. Qondisa. Sola. La wena. Ufanele ungenze leyo. Kufanele wazi ukuthi yabona ngoba ula. Ngifuna ukwenza isiqiniseke ukuthi impilo yakho iba nzima. Kanti kokunye okubaleka kakhulu. Wamukelekile futhi kaSathane. Lili. Ngikethela ukudla. Ngiyabonga ma. Singakhuluma? Ngiqinisweni ma. Angithandi ukukhuluma. Ngiyazi, ngiyaqonda futhi lokho. Noma ngabe yini enzekile. Angazi ukuthi kwenzekeni namhlanje kwisession yakho kodwa ngiyacela ukuthi ungamyeki uDr Zungu. Mina ngiyabona umehluko empilweni yakho. Zonke izinto kade uzenza awusazenzi manje ulako kade unalo la endlini. Usulala kahle ubudlelwane bakho nononkanyiso bubuye lesimweni. Ngiyacela ukuthi uqhubeke ungayeki. Noma ngabe yini eyenzakalayo ungayivumeli ukuthi kususe kulendlela uyihambayo bese uyakhumbula mntanami
ukuthi ukuziba izinto akuzenzi ukuthi zinyamalale. Ungizwela ngithi? Ulale kahle. Uyahlanya siyambonisa vandag. Lo. Deixa lo mundo. Papo lo mundo está. Na boca zelenda foi. Zelenda. Uyabona ke manje ngeke nisayenza lutho. Uyazi ukuthi lezi inhlamvu la ilezi esayithola laphana engcobeni. Lesi sibhamu ilesi sisetshenziswa ulili. Uyasiyanyuka na into yasi. Abafazi uyaphatha ubusuku nemini. Uphethe ukuphatha nje ubusuku nemini. Uthi ngiyakujaja. Mayi, Ngikutshela iqiniso mina into ongayijwayela wena. Awusho. Ubani wadubula nje? Wona ngisho mlama dosha. Wona ngisho mlama